niphathele kahle bantwana. Sekhona igama laJesu. Makoti nimthandze nibakashiba. Nani futhi nine bakadlamini nimthandze umkhwenyana. Sekhona igama laJesu. Ngoba kuningi lokukhona lokugcina sekwehlukanisa imindeni. Lekusho ukuthi nangabe kukhona bakadla bakashiba lebe bakwenda mhlawumbe make nangabakhona lebe kakwenda nemntwana inyalo sekufuna ukuthi uhambe vaya. Nisekhona abazalwane? Nisekhona igama laJesu. Akusaphanjanwa, nisekhona abazalwane, sekune order lekhona. Because sewukhulile umntwanenu, sewukhulile futhi nasisi ngala, nisekhona igama laJesu. Nalabo bambita ngeligama nje sengimake shiba, nisekhona abazalwane. Umqoka lokuhlonipha abazalwane. IBhayibheli lithi asihlonipheni ukuze uNkulunkulu atosibusisa. Nisekhona igama laJesu. Kwagcina ke lekugcina ko bazalwane, mina ngishadisa kuphela bara ngehlukanisi. Nisekhona abazalwane. Bese nishayela nabazalwane ebagqoke kahle. Nisekhona abazalwane igama laJesu. It's my first time ngishadisa umshado lo kanje khona bazalwane. Nisekhona abazalwane. Imishado leminingi bese nquma nje siswami ngithi ngathi sekufuna ngime nokushadisa ngise bavela abazalwane. Every time awashadisa ukhanda gqoke kufebe nengwaba. Asintani kama Jesu. Sengiyona ke bazalwane, ngithola kama Jesu. Abasakwati ukugqoka baphuma kwatali bakhona. Ukhakha umfati wonke uyahamba amabele asebaleni. Akuphenya ngomhlolo bade nyanya ukuthi bamnyama bona. Labanye bavuthe buso ngemakekesi ngoba abafuni kwethembeka kuSimakade. Nalabafundisa babatshela iqiniso ngoba balambile kuyadliwa. Kutawenteka bamemete bathi makoti funa uphisa amagalo. Kutawenteka leli vele siphila kilo leli. Batale bantwana. Bathi labantwana bahambe baye emasaluni bayotakha. Ngoba leli vele phethwe abantu abangakholwa. Kutawenteka mnakethu. Bakumele bathi asambe sobukela ibhola. Sikhathi sokudlala kangoyinceku. Leli vele siphila kilo leli. Liyathakwa. Kuze kwene kwelungela. Kuyalela azakusongetela abakhulu akokutheka leli zwe lesiphila kilo leli liphetha ngamahedeni kusuka nalokhu ngaleli wathi kufuna ukuthi ube naNkulunkulu umespiriti dawele kakhulu umntwana bakutshele ukuthi ukhona abantu bani lapha uyasitana kusekhona abazalwane ngoba bakhona labasitanayo usekhona igama Jesu njengoba baphile nje banda labanye banenqofu nawasheka kahle usekhona abazalwane kwathi ukhona Jesu beka Jesu inkosi nemsizisi ubeka intandla bazalwane egameni Jesu.